Siyakubongelela mbukeli lapha ekhaya njengamanje i-channel yethu yeMthetho TV. Njengamanje khona umcimbi esikuwona, sicela ukuthi sikuthathe sikubeke njengamanje. Khona umuntu engihamba naye. Sanibona gogo njani? Siyaphila mntanami njani? Siyaphila. Njengamanje sikhuluma nobani kuyiphi indawo mhlawumbe nanokuthi kwenziwani ekhaya? Nikhuluma nendodakazi yala ekhaya kwaLanga, uNtongayise wakwalanga. Yebo, namhlanje sihlangene ngani? Namhlanje sihlangene ngomshado kabhuti wami kaZefania Langa eshada noManxumalo. Yebo, ayisejabula kakhulu. Kusho ukuthi njengamanje ziyakhala impela. Awu, ziyaduma. Mhlawumbe ugogo mangathatha asibeke mhlawumbe ukuthi kuze kufike esigabeni sokuthi kube manje iziphi mhlawumbe izinto abaqale bazenza mhlawumbe kulezi insuku ezidlule kusukela izolo mhlawumbe phambi kwayizolo belungiselela wona lo mcimbi. Kusukela izolo kuze kube kuzona izinsuku bahambile baya kwamakoti beyolanda umakoti babuya ke ebusuku izolo njengoba ke kuyaqhubeka namhlanje. Kushuthi gogo njengamanje sizobona umshado omhlophe mhlawumbe kusasa khona noqhubekelayo noma mhlawumbe umcimbi ugcina namhlanje. Namhlanje sizobona umshado omhlophe bese kuthi kusasa bese sibona bazobhinca kusasa bese emva kwalokho bayama. Oh,
Take your position. Take your position. Takazeka. Masalile ba malani alanje khabathi Takazeka ingane ziyegemuva ayeye umshado lento ake ngizwe mama bengiza bakhona yini mama ayeye bakuhle kwethu yes okay sobalinda behlale phansi sagena bangapha hayibo
Siyabonga yaze yayinhle into. Kumnandi kuba lapha. Kusho abangapha kuphela. Abangale, it is nice to be here. Ngeke ngabona ukuthi izongangcono isiZulu ngapha. Lungile. Njengamanje ngicela ukuqala nje uhlelo ngaphandle nje kokuchitha isikhathi. Sesihambile besikhathi. Mangicabanga ukuthi sisazongena ku-session number 2. Lo, ngicela ikhulumi zami ngiyibiza zingabi zinde. Anoma ngiyazwakala yini. Amen. Ngiyaphila-ke. Sothola-ke incwadi kaGenesis wesibili. Izoba mfishane nje. Yoqala lapha verse 21. Ukudalwa komuntu, ukudalwa kwesifazane. Verse 21 uthi uJehova uNkulunkulu wahlisa umuntu ubuthongo obunzima walala wayesethatha ulunye lwezibambo zakhe wamvala indawo ngenyama. uJehova uNkulunkulu wakhe wesifazane ngobambo obeluthathe umuntu wamisa kumuntu. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yinyama yami. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele umkayo uyakuba nyama. Nalibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ubaba uNyoka wayesewenzelela umsebenzi wokufeza. Sesishaya nje uphawu akusekho esingakusho nesingakwenza. Elami ngelishoyo okungenzeke kumuntu kodwa uNkulunkulu kuyenzeka. Amen. Esiswini sikaMashange, esiswini sikaMkhize, kuGibson isizwe sakhe. Sasingazi ukuthi kungakhona ubuhle obunje. Besikhulisa umalume nomalumekazi bedonsa kanzima. Besebenza amafleti kungasebenzeki. Siyambonga kuNkulunkulu namhlanje mayehlisa isibusiso phezu kwaleli khaya likaMankuzumane noma likaMashange. Asekho isiyalo esingabayala ngoba uhambo bese belihambile. Sebeyahloniphana, sebezele, sebebadala, basikhulisile nathi sesibadala. Amen. Siyabonga Sothole, siyabonga malumekazi, ubuhle enisenzele bona, nisikhombisile indlela. uNkulunkulu anibusise njengalokho incwadi ithi owesilisa nowesifazane bayokanyamana. Amen. Igama lenkosi malibongwe singadli isikhathi. Siyabonga. Amen. Siyabonga njengamanje ngiyaqhubeka kahle ngifuna ukuqeda iprogram ngoba emva kweprogram ngifuna wonke umuntu ashaye get down yakhe. Njengamanje ngicela ngikwi-item ebhala ukuthi he is my friend. Ngicabanga siyazi bonke lokho kusho ukuthi he is my friend. Ngicela ubaba ukhona neduzane wona ngiyangaphi. Ngicela ubaba angiyasaba nokumbiza ngegama. Ngicela ngisho ubaba kaNu ngingalibizela igama elifanele. Ngicela ukhulumela kwangani ngiyacela baba.
ngibingelele endlini ngaphambi kokuthi ngiqale ukukhuluma ngisacela umafungwa sekababa angihele nje ivesi elithi usigcine kwaze kwabala. Usigcine kwaze kwabala, usigcine kwaze kwabala, usigcine kwaze kwabala. Umzala lo mzala umngane wami unto zonke kimi ngithi angibonge ukuthi kufike lolu suku njengoba ngisho le ngoma le kade ke ivunguvungu zisifica zisishaya nomzala zisishaya zishiya kodwa lolu suku lwalusenhliziyweni zabo sasihlala phansi nomzala bami siyikhulume indaba siyichaze uNkulunkulu wenedlozi kwakunika amandla ngithi ogogo uMamvelase nomkhulu uJani nobaba uFududu Masotoko banawe no anti bonke o-anti uBhungile banawe namhlanje banani ke nobabili njobe sekhulumile umfundisi ukuthi nina seninyamanye ngaphezu kokuba nyamanye ngicela ukuthi nibe moya munye. Amen. Akukho ke senginganiyala ngakho bazabami. Senikhulile, seniwelile imfula eminingi. Nayinqamula imimango eminingi. Into nje esengicela ukuthi izingane engathi zinganihlonipha ngoba nina niyahloniphana. Noma umzala emdala kimi ngilelama ungikhulisile uyena umuntu ongikhulisile lo. Kusuka impela sikhula ungikhulisile umzala wami uwumngane uwumzala uwubaba ngoba noma konakala kulela khaya lakithi sengiyaye ngithi mzala uyizindlebe uyiso lami ngoba sisele naye kulesi sisu noma kuleli khaya likamkhulu Jani noma Mvelase. Mzala wami ngifisela inhlanhla uNkulunkulu anibusise nenganabusise uthi lokungakenzeki nibeke ithemba ukuthi uNkulunkulu ukhona bathi okungenzeki kubantu kodwa uNkulunkulu kuyenzeka. Ngicela ukukhawula kwazabana. Ngashele nobabizana. Ngathi nganqamuka njengezandla zeningane. Sezandla ezinkulu. Okay. Khona into engifuna ukuyidlulisa ngapha. Engicela ukuthi siyabonga ngekhaya babulanga kakhulu esibonayo siyabonga asikhulule sibonga ngendlela engathi siyabonga kanjani
ubuhle bungaka busekhaya kababa ulanga kuthiwa ngikhulumela umama Nxumalo. Mama Nxumalo siyabonga ntombazane uNkulunkulu ukuthi asigcine kuze kufike lana ngoba sonke silapha nje siyafisa nathi ukuthi ngabe ngathi kunje kodwa ngekuphiwa uNkulunkulu siyabongela ntombazane sihambile nawe ibanga sikhulile manje esibadala kodwa nje siyabonga konke lokho siyabonga nawe bhuti ngane yakwethu uNkulunkulu akuthwale ezimeni eziningi akade ucabanga ungazi noma kuzokwenzeka kodwa uNkulunkulu ukukhalile ngoba yena lehlula lutho siyabonga kakhulu uNkulunkulu anginakho nje okuningi ukubonga nje kuphela engahle kuphakamise ukubonga nje kuphela ukweluswa nokugcinwa uNkulunkulu ukuthi kuze kufike lesi sikhathi kube mnandi njengoba sibona nami ngiyabonga Sani ozofika kuqala ke Zinhle angikwazi ukuthi ungakuphi kusani ngicela ubaba kaAsanda noma ubhuti Ayanda DJ mina sengibizile mina DJ awubadlalele husband amtshela athi yabona we husband ngiyacela ingane yakithi uze uyiphathe yathi uyitoto sibe yiqanda ngifuna loyo muntu mangiphila igama lakhe bathi khona uXolani ngisacela uXolani niyamaza ngithi sayidinda ngapha ngiyamcela ukhona ngithi DJ ngicela simlini okay uXolani esalunga ngoba nyabo abazali bami labani uma wami loyani uhlezi noba kwami Sothole kwazi wena wasemlini yekho nongafaniswa nawe siyabonga baba sibonga ukuthi wahamba wayemazweni wasilandela lo mama khuluma akekho nomunye umama esingaphinde sibe naye ophinda afike ezingeni lamaNxumalo thina uma usikhulisile wasikhulisa ngothando wasiphinde wasikhulisa futhi ngosizisumazi uNkulunkulu siyabonga amazwi ngaphandle kwenu asilutho mina bangathiwa ngikhulume ngani kube benginesikhathi bengingalishona lelanga lanamhlanje if mina benginamandla benginganenzela ngazi benginganenzela ini ngoba ngabe ngiyakwazi ukushintsha engilapho kube yigolide sokuthi ngibonge kini nginganenzela kodwa-ke uNkulunkulu engimthandazayo hlezi njalo ngithi uma ngikhuleka ngithi ngicela angibekele nina kuze kuthi ngelinye ilanga yena uyalazi
ngiyelazi sonke nje kodwa ngiyalazi nginijabulise and angithandi ukuthi nginijabulise ningasekho esami isifiso ukuthi nginijabulise nisekhona amen bonke nikhona ngiyabonga baba qhubeka uthanda unkosikazi wakho nakya qhubeka uhloniphe unkosikazi wakho mina ngicela la noma angikaze ngumuzi ubaba ethethisa uma phambi kwami noma angikaze ngumuzi ethethisa ubaba phambi kwami cela nje ngiqhubeke ngayo le ndlela ebenihamba ngayo uNkulunkulu uzangibusisa ma angisusha kazi kodwa ngiyeke ngizwe bethi abadala umyeni yathoje nakha qhubeke nawe uthowe ngawe siyabonga. Ikhuluma zomfile zona sacela uqala ngobaxolani ozokhulumela ukuthi ozokhuluma le ndaba le esithe ithi yazi baba okay ithi chaze futhi ngithela we baba kade ungekho ngathi le item ithi be that husband yazi baba ngathi ne baba mafika la ukuthi baba ukhulume lo baba ukutshela khona ukuthi afazana nendadewenu yebo naselo somdadewenu hamba nemthwalo bancane ngeke ngabe mafrende uhamba nemthwalo kanti baba umenze awutshela ubaba ukuthi mase kanjani dadewenu ozanye sanibonani Thende njani siyafika sibonga le thuba singabantu bakwamthembu sithi adlulisa ukubonga okukhulu kubantu bakwalanga nakumkhwenyana ngendlela asiphathele ngakhona usisi kuze kufika kulolu suku lanamhlanje sithi ke siyacela ukuthi usisi ahloniphe umkhwenyana wakhe nawo wonke umuzi wakwalanga bese ngiphinde ngiya kumkhwenyana ngendlela engithole ngakhona ukuthi funeni nakumkhwenyana ngiphinde ngithile kancane kodwa ke ngibona ngathi umkhwenyana kukhulu engingagxila kubo kakhulu ngoba ukuhlonipha usisi nomuzwa kaMthembu namuzwa kaMthembu usekwenzile manje ngicela nje ukuthi aqhubeke emkhwenyana ahloniphe udadewethu kuze kube phakade amen. Hayi bamsanga bekikiza mina mama. Akaliwe.
Ngiyethanda ukubingelela. Sanibona netendeni? Yebo. Niyaphila? Siyaphila. Ngiyabonga ukuthola ithuba nje. Lesikhashana esifishane. Ngicela ukubingelela abafundi abala ngaphakathi bonke ngokuhlukana kwabo. Bese ngibingelela oZwide. Abantu abasilethile nayingilosi kwanami. Bese ngibingelela abantu basemzini osotholo. Osodumazi. Ngibingelele umphakathi ngokukhethekile. Ngibingelele uMesisilanga noBabulanga. Sanibonani. Ngize la udadewethu uMancane. Ngizosho nje official akuningi sisi. Sizocela nje ifuna uyibambe ngathi uyayisondela bese uyakhuluma. Sisi ngithanda ukubingelela amanqumane okwesibili noma kaningi. Siyabonga nje ukuthi usinikeze inhliziyo yakho inikeze iBabulanga yonke. Sebekhulumile nje abaningi. Manqumane ubaba uphathwa kahle. Ubaba uyaphakelwa, uyawashelwa, uyesekwa kulokho asuke ekwenza. Wena uyameseka nje ngaso sonke isikhathi ngoba seduze kwakhe. Umama uyafuna mina amatrailer kuba isikhukhukazi. Indaba zikababa ayiphumeli ngaphandle. Ensuke iphinde uyithi ngathi uyithuka. Ayikho tero ngikhuluma sizokuzwa mawami. Uyimisi wena ukuntshoya ukukhuluma ngabeza la. Okay. Manqumalo ngithi ubaba uphathwa kahle. Uyaphekelwa, uyawashelwa, uyagezwa inyawo. Noma engacaswa kangakanani, ekudini kangakanani, angeke lale lambile. Fanele nje uphake uguqe ubeke etrayini umboze ngenethi. Ehleze igolide lakho uyambona ukuthi ukwenze namhlanje utshela izwe lonke ukuthi wena uyakuthanda. Phekwa abantu bonke abakhona emhlabeni ukhethe wena nje. Uyayibona ukuthi umuhle kanjani sisi? Umuhle uyatshela umuhle. Ngibonile izolo Manqumalo angiboni engakwenza ukuthi uzukubale uzukhetha ukuthwala ikhamba uthi uyahamba la kwalawo. Ngibone abantwana bakho sile kwaNqumalo akade nje bengungile usukhishwa. Usho ukuthi nje kwala usuhlelo nzinzini futhi ulanga wenze konke njengoba bebonga nje wenze konke. Ukuhloniphile wahlonipha isithunzi sakho wahlonipha isithunzi sakhe. So ngicela ukusho nje lamagama ukuthi wena umama ukuthi umama umele phakathi kwekhaya. Ngibhalile la ngithe mother, M for mommy, umama wena, O for organizer, zonke izinto ezenzeka la ekhaya wena uzoorganize. So ubaba mayeqala etwenza ukuthi wena useduze kwakhe ngithe uyameseka uzoba organizer wakhe leyo nto akasuke efisa ukuyenza. Wena uzomsiza ukuthi into yakhe afisa ukuyenza ibe impumelelo. Number 3 uT for teacher. Uzoba uthisha wakhe nabantwana bakho phakathi kwekhaya kanye nomndeni ozokufika la ekhaya wehlolo. Uwena uzoba uthisha ozohamba phambili ukuthi kwenziwa kanje ukuze sifike empumelelweni. Kubo H umele uhelp uzokubasiza bonke abantwana. Siyingane esikhona la
endaweni sigane nawe sibancane. Siyabona kunabazukulu la ekhaya kodwa baphuma bebahle. Zinhle ingane la zinhle ingane la ekhaya. Siyabona ukuthi nesandla sekuphe kwazo futhi niyakwazi ukwesiza. Iyacisha. Kubo u-email ukuthi educator. U-R umele u-responsible. Ngiyabonga ngalawo mazwi ohlazi nje ezikhanda lapho ukuthi konke ungathalele wathini. Sothola sibonge kakhulu siphathele kahle indlela sethu. Ngiyayibona nje ukuthi sibonge kakhulu siyabonga. Hallelujah. Ndodakazi usesithathe kwazi wasibeka le futhi. Nathi singazi ukuthi usapho uvele wathi nje woza baba. Sesikwenye indawo ke manje. Sengila kumafutha umkhova gcwele upholo. Yimlo. Sengikimkhuze abancane. Umaguqa ngedolo, waguqa ngedolo. Ake sithi ukushana uphawu olunye bantu lapha ke uphawu kula kwalizwi sizobusisa indandatho kaBhuti noSikhwiza siyagcwalisa ke ngoba zonke izinto zigcwalisa ngokubusiswa la sizoke sibhekela ezwini lika Mateyu 18 uzongisiza intakasisi athi futhi kapha lapha ku18 phela lapha ku19 uMateyu esizothi ukukhuluma ngaye ke manje bese sigcwalisa ukubusisa indandatho amen verse 18 Ngiqinisile ngithi kini konke eniyakubopha emhlabeni kobe kuboshiwe ezulwini nakho konke eniyakubopha emhlabeni koba kulotshiwe ezulwini futhi ngiqinisile ngithi kini uma ababili kini
emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayakulwenzelwa ngubaba osezulwini. Amen. Haleluya. Shani izandla. Sekunjalo. Sekunjalo. Auswege die Bikes. Nisakhona. Kodwa ngizwe. Siyabuzwa. Oh. Ake ngikhulume ngowami umlomo ngiyeke lokufakela. Ake siphindeni sisho sithi akekho fana naye. Akekho fana naye. Akekho fana. Sinamandla njengoba izipho sinamandla sekushilo ukuthi ma bevumelana kusinamandla ukoshiwe emhlabeni kozami ngakakho ukuthi sinamandla kusho yebo Nkosi yamakhosi Amen. Manje ungifumshana kodwa ngithanda ngizocela ke manje ukuthi uma futhi umkhopho mina lo ayisholo ngomlomo wakhe uzoyisholo ngomlomo wakhe ukuthi ayisholo ngomlomo wakhe ukuthi maye emfaka indandatho umakoti athi mina sibani wakwabani namhlanje ngiyakuthatha ukube ube ngunkosikazi wami ngiyakufaka nansi indandatho ewuphawo lokuthi usowa kwabani umesi silanga. Amen. Uzobe isholo ngomlomo wakhe kodwa ke ma ezoyifaka le ndandatho sizombakela ama seconds. Ngizocela ukuthi ndodakazi ungibalela ama seconds malanga. Ngiyaqasa nyabani. Ngoba ngithanda ukuthi lama seconds engizowabeka ethi mayogcwala ebese esemfakile indandatho. Mangaba ama seconds engizowashezo ezophela endaweni engakafike kusho ukuthi unkatho leyamudla ke ukuthi ke lalelana unkatho luzobe leyamudla ukuthi uma nqumana unelungelo lokuthi ngelinye ilanga mayizizwe khathele ethi angipheki namhlanje babulanga kuzopheka wena ngoba wahluleka ukukhava isikhathi wawusibekelwe mhla ungifaka iningi. Manje ke asikaqala ukubala asikaqala ukubala ngenze malanga ngenze how many seconds oyibonayo njengakwazi asimfevi cha hayi ubhekana ama seconds bengithanda ukuthi kube usembambile vele esandleni awungakambani ngithi ngifuna 5 seconds 5 seconds angithi right. Yes ladlule lokuqala ladlule lesibili ladlule lesithathu ladlule lesine ladlule lesihlanu ladlule lesihlanu hayi
kade kudlule lu kuthi hawu isha ngopho bakhuluma ngabantu ukuthi mina sibambani ngiyamfaka lapho ngibayisana akasho ngiyangwezile mina sibambani namhlanje ngiyathola musika ngase ngibala ukuthi Usuke 5 seconds ngayishaya ngopho. Usukushilo nokade kushiwo. Ubusugcinile nokuthu othi umfundisi ukugcina. Wena uthi ngibala ama seconds. Ama seconds amfundisi ama seconds awuthi faka iring akona ukukhuluma. Kanti kuzovela ufaka iring ngakhuluma. Mina khuluma amafuthi omkhova agcwele ubona umthinta ukuthanda. Lalele manda akona ama seconds. Cha hayi khuluma uchaze yonke uthi mina sibandani hayi angani uyangilopha uthi ngithi mina amafuthi omkhova agcwele uphondo wakwalanga la ya awuthi wami sesikumakoti-ke manje sesicha ngeke ngitshele ukuthi sesikumakoti naye mangabe engahluleka ukuthi akhavele ama-minute esizowasho lama-seconds esizowasho kusho ukuthi unkatho lomudla njalo ukuthi apheke njalo kungashintshwana kanti bengizama indlela ukuthi ngeni ilanga uma engazizwa kahle athi babu langa bekupheke wena namhlanje namhlanje wagedla ngikhunja ukuphelwa yingane ngiyacela-ke makoti uzothi-ke mina sibani wakwabani namhlanje ngiyamthatha ubaba wezingane zami usibanibani ukuba abe ngumyeni wami siyofa silahlane mina sibanibani wakwabani ngiyamthatha ubaba wabantwana usibanibani ukuba abe indoda yami ngale ring bese uyamfaka bezake amafutha omkhovu ama-second amahlanu njengokuthi qala ukhulumeke makoti ladlula elesibili ladlula elesine hawu yena ukugcinile ngoba ngithi ukhulumile wena ukhuluma usukhulume kamuva usugijime phambili hayi ingane ufuna ubaba unamandla uyoma nabo inkosi Thank you.
Votes of thanks from the groom's family. Yes, lapho mina phela manje ku-empty la. Sishaya votes of thanks, siyalwa. Silwa nesipuni neplate emva kwalokho. Kulate. Ngifana nje ama-items ami ngiyacabanga ukuthi awu-3. Wema, leave the long flower for the Christmas man. People get. I'm going to get shot. What have I done? Share this flower. Have I learned? Let's have it back. That's the matter, lad. You better also prepare a grooms. Both of the spongela. Wangapa. Ola. Ngala basango musuku. Uzosibongela. Ngiyacela. Uzosibongela emva lokho abe elunga ozobe ebonga ngapha esadini lethu ekhulu elasilethela nangu uPhumalanga Sikhothi. Asume abe elunga nje ngicela nibe nivipha ngapha ukuthi banozo. Mase nithi ngoba bakuphanya igama lakhe. Kodwa ngiyazi ukuthi nikhona. Ngiyacela ke. Sanibona
Niyaphila. Sothole Matefu. Sibonga kakhulu into eyenzeke emzini kababa. Emzini kababa uBigso. Siyayibongela thina abakwalanga njengoba simi la. Sibonga ubuhle obenzeke emzini kababa. Ukuthi ungagcine ngomfowethu nezingane zethu zifike kulezi ngoba lento eyenzeka la ekhaya inhle. Sothole Matefu Shiyabana. Ngiyayibonga. Sibonga nabantu abazosingatha ngaphakathi kwekhaya. Bonke kubuhle ngaphakathi kwekhaya siyabonga ngokwayo. Asizwe sasekwasa kwaMadukosi. Siyabonga. Awanunga amaplate, awasondele namaplate ngiyakubona umuhle. Amaphepha ngawabona wethu. Ngicela uzobonga ngapha lesizwe lasekhaya bomama. Awusenze ngipha abantu. Wayini. Bale. Antombe. Awusamela ungaround. Bathembile. Lebengeke bekubizwe bengathemba. Iqale ngokubingelela uNkulunkulu osemazulwini okuyena wahlela ukuthi namhlanje malanga njobe kunje ngibingelela uNkulunkulu owathi uyoba nathi sibe nkulu umhlonga nami yaqala manje yaqala bengalo uJohn abaqala bengalo uThandana baqala bengaka nabo ukubonga noNkulunkulu akhuluma ngabo athi ngiyokuba nani nize nibe mpunga nami ngiyambingelela uNkulunkulu ngibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha akhona amanye amagama singabingelela phansi kwawo angasizi ngalutho kodwa namhlanje kwelanga ngizobingelela phansi kwegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga-ke mndeni wakalanga umndeni wakaMthembu omphambi kwenu Antombethe okayiqubu umfakagogo lo-Antwana uzalwa ugogo ozala ubaba. Siyabonga-ke anti omuhle singashilelo bathi ngqovu wethu sesikushiya lekhaya sicela ukuthi ube muhle ngaphandle nangaphakathi uze ube muhle ngisho emsebenzini yakho oyenzayo. Siyakuthemba kakhulu. Siyabonga mndeni wakalanga ukhwelela. Thank you. Bezidlulisela amagama abo nje namhlanje ngosuku lwabo awuthu kuzokhuluma umama kuzokhuluma ubaba kukhuluma bazodecide ukuthi banobonga kukhuluma kuqala emva kwalokho hayi shem noma sesingadla mina ngiyaniyekela ngicela sibalaleleni kancane lesi siphele attention nje encane.
Sanibonani. Niyaphila. Siyabonga. Ngidlulisa ukubonga ubabulanga okuthe wangenza umuntu wangithatha la wangibeka la. Ngiyabonga kakhulu Sothole, ngikhombisile uthando, wangibekezelela kukho konke, nami futhi ekwenyukeleni ngikubekezelelile. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nomndeni wakwaLanga, ezimeni zonke nje sihambile uhambo olude nabo, kodwa azange bathi ngoba umntanabo azange angenze lutho bangibandlulula, bangithathe njengomntwana wala ekhaya. Ngiyabonga kakhulu lokho. Bese ngibonga umndeni wakaMthembu oMvelase. Ngiyabonga kakhulu ngoba kube bebengekho bona ngaba ngikho la ngikhona. Eyini ngibongele kakhulu entombini yakwaMthembu. Umama uyilwile lendlela. Ethi mayethi ngifuna ukukushiya sekuphelisile. Kodwa ngikubuke ngithi hawu kazi kuyokwenzeka nomama usemdala. Namhlanje siqedile, sinqobile. Ningibongele kakhulu entombini kaMthembu kaMashoba. Nithi Mvelase akukho, anginawo amazwi. Ngifisa uNkulunkulu aphinde ambusise, amhlalise noma sekunje ehleze khona. Ngiyabonga kakhulu. Kangangoba angazi ukuthi umama ngingamenzelani. Ngifisa ngisho ukumbeletha njengoba umanje abelethwe yimi, ngoba ungenze engakwazi salukazi siqokelela ngomholo waso, sihlanganisa, sibekelela. Hayi make kufana naye. Ngiyambonga kakhulu. Nize ningiphakamisela iduke elimhlophe uma nithi ngimbongile kakhulu. Usebenzile kakhulu. Ngiyabonga. Ngibonga bonke abathe baseseka siqala lolu hambo. Ngiyababonga kakhulu. Ngiyanibonga lonke emphakathi. Ngaphandle kwenu ngeke ngibe lutho. Ngiyabonga. Amen. Siyabonga. Angizange kodwa bekikiza umama. Okay. Abangapha. Ngiqale kanje. Ngapha kukikiza abangapha. Abasemzini. Abangapha kalanga bekho yini manje? Sambonile waye bengakikiza. Manje ke ngiyayirepha ngifaka lokukhuluma umama baba ngithi. Uma ukhulumile. Ukhona kubaba. Ukhona ubaba ngizomnika imic ezokhuluma. Uzobonga ubaba. Ngizongibongele besibuli. Uye kubaba esele naye loyo. Baba bonge baba. Sanibonani mphakathi. Yebo. Niyaphila nonke. Siyaphila. Sanibonani bosingane. Niyaphila. Hawa ngikhuzwa bonke. Manje ngiyabuza. Siyabonga kakhulu bakwethu. Sibonga konke osekwenzekile. Sibonga uxhaso. Umanini kanje kuyinto engeke iphele nasempilweni. Ukusapota, ukusikaka, ukumalathi nje sizojabula sonke. Sibonga kakhulu. Siyabonga kini nonke.
engathi noma senibuyele emva ngahamba kahle engathi lento ingeke yaphela ibe isibonelo nakwabanye. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Hayi nami angisuka umdlalo uthola ngisuka nokuyibongela. Khala phansi. Hayi sephelile. Ngicela ukuthi manje besonje bezosiphakela. Ayisilambile mina kade futhi ngishilo. Shukela. Uphelile kusasa ngiyanimema. Kusasa kuzobe kumabo. Nifike. Nitshele nabanye ade bengekho nabo bevuka. Sasa yesa bezivunule kanje. Lokuzi bangela kusasa komuzi. Nifike dosibona. Ngiyanimema. Ningakhohlwa. Sasa mama. Ngicela siphake. Dala DJ ibonga bezonje ba. Angifuni ngiqume. Khona asalaphi manje lapho sozosadanga bese. Ngicela uhambise imali lokho othanda ukuthi abe uneske emva kwakhe shaka. Ngisho ngithi ngithekuma ake noma ubani but awuthanda ukuthi ashade next emva kwakhe akahambi noma ubani Nangumam kissing. Shut up.